Kune statement esiphumile kwinhlaka production. Ngikhuluma nani ma SAPS maphoyisa ase South Africa. Kune statement esiphumile lapha yana kwinhlaka production TV. La khona ubaba uSipho Mhlongo umdidiyeli webutho lalapha ondini. Ubaba kaSikhova Mhlongo, uSikhova Mhlongo okhona la ku TikTok. Baba wakhe uyena ongilalela unyenhle. Uthumela izinkabi ukuthi azingithungathe. Uma ngike ngafa maphoyisa ase South Africa. Umuntu ozobe ungibulele ngizobe ngibulawe ubaba kaSikhova Mhlongo, uSipho Mhlongo. Uyena ke umuntu okuzobe ungibulele njengamanje ngoba uyena umuntu ophumele obala ngokuthi uyangithungatha yena nethimba lakhe nezinkabi zakhe sebebuya kwelakithi eMbumbulu abangangithola baya koMeville abangangithola njengamanje uthe balikhiphile ithimba lakhe lezinkabi ukuthi alingifune igoli lonke. So nina ke bezomthetho enginihlonipha kakhulu uma ngingavelelwa inoma intoni kusukela manje kuya phambili umuntu ozobe ngibulele ubaba uSipho Mhlongo omdidiyeli webutho lasondini. Nangu ke lo baba engikhuluma ngaye ake nimbuke. Nansi ke ivideo le eyenza obaba uSipho Mhlongo kanye nethimba lakhe nezinkabi zabo eyenza bangifune. Le video le yenziwa indlunkulu ibize imedia briefing. Ngicaphune mina khona la ku TikTok kwi account ebizwa ngePrince Nqokonqoko. Leyo account ka TikTok ebizwa ngePrince Nqokonqoko ikhona la ngicaphune khona le video la ngisusele khona inkulumo yami uma ngikhuluma ngokuzaleka komntana enkosi umama uMantombi Dlamini. Le nkulumo ngayisusela kule video ke ekuyiyona ivideo ekubeka ngokusobala lokhu okumayelana nalokhu mina engakhuluma ngakho uma ngikhuluma ngesibeletho. Nansi ke le video ake uyilaleleke ezulu. Uyazi ukuthi wadayiselwa ingulube isesakeni. Hawu, kwebo kanjani? Abakutshena ngani ukuthi umntana enkosi wazela kanjani? Cha ngabasho. Cha phela uzalwa ingonyama noma ingwenyama ngokusho kwakho usokuza nodadewabo umntana enkosi uManonto. Igelele eqele ingonyama okwaqoma kwabizwa ukuthi ukuze indlunkulu kaZulu nabangane bengathelwa lechilo kakhulunywe loludaba lulungiswe olwalungiswa ngalendlela ngokosiko lakhona kangwane isiko lebovu lapho umlobokazi ezogana okuyaye enikezwe ingane ifakwe esweni sakhe ibe ingane yakhe yokuqala ukuqobothisa ubukhosikazi bakhe lapha ekhaya. Wadinga ukuba kufakwe indodana yokuqala kaMdlokombane uZonda Magwala ukuze kuphahlekwe noma kuqobothiswe ubundlovukazi kaMntana enkosi. Wayengayisesona isitsha esasingazali ingonyama kaZulu. Ungaphaka yini ukudla okuhlanzekile kudliwe kudleke ukuphakele esitsheni esingcolile ngoba kwenzeki isitha siqale sihlanzwe kuqala ukufaka kwengonyama uZonda Magwala kwakukulokho okuhlanzwa ngaleso sitsha
okusho ukuthi lezi inkomo ezihlale zishiwe inkomo zobaba nobabamkhulu zase iphumelezeni. Yeah, after ke Zulu sewuyilalelile le video. Indlunkulu le oqeda ukuyilalela la. Iyona ekhuluma amazwi mayelana nokuzaleka komntana enkosi ozala umntwana uMisizu. Umbuzo ke uthi obhuti Sipho Mhlongo ubaba kaSkhova bake benzani ngesikhathi indlunkulu isikhulumela yona njengoba kade nilalela nje? Iziphi inyathelo abake bazithatha ukukhombisa ukuthi ngempela lento ekhulunywa indlunkulu la yukuthuka isihlalo noma yukuthuka umntana enkosi? Indlunkulu le izikhulumela yona.